Sani Bonani Ninjani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast, bringing you one of the best news ever. If you think and you believe that we do help you with some news, please press like, leave a comment. If you want to criticize, yes, you are more than welcome to criticize us, but please do leave a criticism that is constructive. If you wanna have some suggestions, please do also make sure that you leave your suggestion lana motis namanga futhi ke utis namanga. Kodwa ke kwamanje ke sikhuluma ngomdlokombane lapha inkosi ebusayo yamaZulu uKing Misizulu. Kuthiwa ke kusolwa ihhovisi likaNdunankulu ngezindleko ezimba eqolo zohambo lwesilo lwaphesheya. Kuthiwa ke iyavutha indlunkulu kaZulu ngombiko wokuthi izindleko zohambo lwesilo Misizulu kaZwelithini zanyuka kungalindelekile ngenxa yabantu abafakwa ohlwini lokuhamba naso singazi. Kuthiwa izindleko zokuya eLondon ngenyanga edlule zagcina seziphindeke kabili nokuyinto kuthiwa ikhaliso ngqongqoshe wezezimali kwaZulu Natal uMnumzane Francos Rogers kwabaphelezela isilo kuba uNdlunkulu uSihle kaMdluli lo omusha isilo sanda kumthatha wakwamthethwa lo semncane yena okade akhampani umdlokombane belapha kwelamangisi. Kuthiwa ke ngale kokuthi ubephelezelwa uSihle uphinde waphelezelwa umntwana uThulani wasezibindini, waphinde waphelezelwa inkosi uZuzifa Buthelezi, waphinde waphelezelwa umkhulumeli weIFP uMnumzane Mkhuleko Hlengwa, iphini likaNdunankulu kaZulu inkosi uPhathisizwe Chiliza nabanye. Esizibuza khona ukuthi umkhuleko Hlengwa wayeyaphi ngoba akalona ngisho ilungu lomndeni waseNdlunkulu, akekho ngisho isishayamthetho saseKZN. Ngabe wayeyaphi ngoba siyakholwa ukuthi yikho lokho kwenza izindleko zohambo lwesilo zigcina seziqhuma phezulu. Okungiyabona ukuthi lento yenziwe ngamabomu ukuze kungcole igama lesilo bese kuthiwa sixhaphaza imali yabakhokhi bentela, kusho omunye wabantwana ke ehleba. uHlengwa kuthiwa nguye oyelawula ukuthi kuzolalwa kuphi, enikezela ngekhiye bezindlu zokulala ehotel eLondon. Kuthiwa umkhuleko Hlengwa uyena wedamba phambili kule trip, yena dom organizer omkhulu, yena dethi uzolala la, uzolala kwi5 stars, uzolala kwi2 stars, uzolala kwintonton star. Kodwa ayikho into emhlanganisayo nobukhosi bakaZulu nesibongo sakhe akusona ukuthi nje yena uyini uyiIFP kuphela. Kulolu hambo ke silo sahambela umcimbi wezindondo nokuyilapho esahlonishwa khona ngezindondo ezibalekile. Saphinde sahambela indawo yokugcoba amagugu aseLondon nokuyilapho esafika khona sakhumbula ukhokho waso uCetshwayo kaMpande. Sabuye sahambela umcimbi wokuhlobiswa kwaso iPhalamende laseBritain. Kwenzeke lokhu nje uNgqongqoshe Rogers akaneme ngezindleko zezikhulu kubala nosopolitiki zokuya emazweni aphesheya. Ubalisa ngokuthi sekuyazwela esikhwameni sabakhokhi bentela ngenxa yokumba eqolo kwezindleko zalaba abasuke behamba betatamuka beyaphezulu. Yakhala uNgqongqoshe ukuthi cha lento yama-politicians ukuthi belokhu beyathi kuphesheya kanjaya isiyazwela ephaketheni lethu thina sikhokha intela ngoba le mali kahle kahle ikhishwa yithina, vele ayikhishwa ayibona. Ngabe kuthiwa futhi mase behamba baye bafuna ukuhamba ngama-business class, baye bangafuni ukuhamba ngamabhanoyi nje lawa siwabiza nge-economy, bekuthi mase befikile laphayana baphinde bahambe ngemoto ezinkulu, bangafuni futhi mhlambe ukuhamba noma ngamatekisi noma nge-local transport. But ke okwamanje nje sikhuluma ngesilo kusolwa ke ihhovisi likaNdunankulu omunye obephakathi ovele wabagixabeza, ovele wagixabeza isilo wasipha labantu ekade engazi ukuthi bebeyapi ngoba ngokomthetho bekumele kuhambe yena nonkosikazi wakhe nomunye ke wabaseNdlunkulu mhlawumbe ababili abade bezobe bemphelezela ukuze abanegazi laseNdlunkulu ukuze ke bahambe ke beyobheka le ndawo yamagugu kanjalo kanjalo. Hayike bezime kanjalo ke sithi ke ufunga kwazi please cofa ulike, upress ulike, ushare comment, usitshele wena ukuthi uzizwa kanjani ke ngale mali le esethe yathi uxhashazwa ngenkathi ke inkosi yethu umdlokombane ekade vakashele lapha ya eLondon kwelamangisi yobona
ubukhosi bakhona nokuthi kuphilwa kanjani. Kodwa-ke yagcina imali isiphumela ngaphandle or seyeqa kwibhajethi sekade kumele ukuthi ahambe ngayo.